noma classmate yabo. Yes, Scout. Ba Scout. Ngibingelele kuwena msasazi, ngibingelele nakubalaleli. UScout umfoka Masoka uphuma eMatatiyela esigodini saseholweni kwaLthithi. Okay. Mfowethu ngithapile khona umuntu sinayo ukuthi la. ungasefoleni na? Ya wasematatiyela. Umkhaya, yeah. Shuna wodwa wena wena ukhona. Bengizohamba ngishuna wodwa. Wezizana. So ubaba mntamba uthe wafika la eThekwini. Ufike la eThekwini ngathi Cha ukuthi ngikhulele emakhaya isikhathi esiningi. La eThekwini ngifike ngo-2014. Usuqedile isikole. Yabo sengithi Okay, sokumsebenzi sezokhanyisa usebenza nje. Kanti isethi mina sonke emakhaya bejabule emakhaya bethi ayisikawoti siyambona impela hayi ukuphila kahle eThekwini kumnandi. Neso njengoba ke wafika khona la eThekwini ngo-2014. Ngithi mhlawumbe umculo lo uqala mhlawumbe usuka eThekwini noma mhlawumbe into vele endala okade wayiqala esikoleni. Phela abanye baqala esikoleni, abanye beqala beno-5 wangazi ukuthi ngibona kanjani ngo-5 noma ngo-3. Omunye wathi hayi cha into kangindala ngaqala ngo-3 years. Yabathola ukuthi mhlawumbe abafana bakini bahamba iy'ngoma nani bajoyile. Bese mhlawumbe ngiyathanda ukucula noma mhlawumbe ngithanda ingoma. Ayikho ngathi Scout bafa. ukuthi umculo ngasho ngithi ngiqalela eThekwini kodwa ke ngokothando nangokwenza nangokubhala ngoba emakhaya yebo bengikwenza umculo kodwa manje bengingakhona isikhathi sokuthi ngirekhode ngoba bezingekho izinto eseduze. Bona umculo kade ngawuthanda ngayithanda ngisemncane, ngangifisa ukucula nje ngisemncane. Kwathi ngoba ngihlale emakhaya isikhathi eside ngangayithola isikhathi sokuthi ngirekhode. So ngize ngazoqala umculo ngo-2020 la eThekwini. Lapho ngakhipha khona isingili yamuzwa mkhulu. Okay. Hayi sivile la ukhopha so intokazi lena izokuthi ifahla nayo ngimbuzo. Ngabe sengathi mina ngedwa nepapalazi. Ngapha bathi ukuthi uDimpozi hayi ungevu. Hayi unayo impela so intokazi yakhalisa. Ngibuzeke lapha Scout ukuthi yini le yakwenza ukhethela uhlobo nje lomculo futhi mhlawumbe ubani owakwenza nje waba nogqozi ufuqufuqu nje emculweni. Umculo sisi into engiyithande ngisemncane ngendlela ukuthi ekhaya kongekho ugesi kodwa bengenza sure ngendlela yonke ukuthi ngizokhona ukuthi ngibe nayo into engizoyilalela. Bengingawulaleli ngiyakhuleni kwami angiwulalelanga umculo, ngangilalela umaskandi. Khuleni kwami ngangenza sure ukuthi ngiyibekho into engiyenzayo ngikhona ukuthi ngiwulalela umaskandi ngendlela yokuthi nengoma bengithi mangidlala ingoma ingapheli ingoma ngingayiculelanga leyo ngoma ngiyithi nalowo muntu odidala leyo ngoma nje. Lapho ngabona khona ukuthi umculo yonke yami ngiyayithanda yabo. Ihamba la ngithandeni negazi. Ihamba emthandeni negazi ngoba baze wakhala umama engangihlala naye wathi hayi ngani yami phela manje sesifuna ukulalela iwethu asifuna ukulalela. Ufuna ikhodi. Kusho ukuthi wawudlala noma imuphi nje. Mabo maskandi mabushoni. Ngicule sengiyilidla leyo. Hayi ngiyakuzwa okay ke. Yini mhlawumbe eyakwenza ukuthi ubhale ixesha lami? Ixesha lami sisi into engidala ukuthi ngilibhale ukuthi ngizama ukukhumbuza abantu bakithi ukuthi ixesha libalulekile. Ungabona wena sisi la kule album ngiveze kakhulu ngokothando. Ayikho ngokothando kuphela leyo. Ixesha libalulekile kuyona yonke into ngoba kukhona abantu abahlela othandweni bahleli ngaphansi kwengcindezi ukuthi ngenxa yethemba bayitshela ukuthi ekhambeni kwesikhathi kuzohamba kulo. Kanti bayibambezela. Kube khona umuntu ozaba semsebenzini ongamele besinganto uthola ukuthi umsebenzi mhlawumbe akahleli kahle uhleli ngaphansi kwengcindezi nalapho. Kodwa ukuthi ngenxa yethemba alibele etshela ukuthi ekhambeni kwesikhathi kuzoyo. Kanti yena esakhe isikhathi siyahamba. Kanti esakhe isikhathi asimile esakhe isikhathi. Okay, ayasayini ixesha impela uqinisile ukuthi hayi isikhathi siyahamba asilindile wena. Uyahlala isikhathi cha ubusodo ukuthi simile ukuthi 6 o'clock isikhathi yawena. Hayi. Yandiseyimali basho njalo. Yes. Isikhathi siyimali. Yebo. So now ngiyakuzwa album. Ya kahle
kahle vele size nawe lana nokuze khona kuNosFM sizokhuluma ngayo i-album yakho size ngoScout. Scout ngitshela ukuthi yini igama le-album. I-album le inengoma engane. I-album le yini ayiphethe ngaphandle kwexesha ngoba ixesha already selizwele. I-album le engiyikhiphile inengoma eziwu-12 ngaphakathi. Le ngoma eziwu-12 ngakhetha ukuthi isihloko sami kube ixesha lami. Ingoma ezingaphakathi ungayithanda zonke, zimnandi zonke. Nami ngangididisa ukuthi ngikhethe indawo ehloko ngoba manje zimnandi zonke. Awu kahle wena. Awu Zimnandi phela. njengoba mina ngisazokubuza nje ukuthi impela umuphi u-favorite? Shithi nje there's no favorite. Umuphi u-favorite? Akekho favorite. Ngisho akekho kuwo wonke. Kodwa ngeke ngabe khona. Ngeke phela akwazi. Uze uthi ayabona ngashaya. Ukhona. Ukhona. Ikhona enye ingoma engiyishaya ngifitharishe kuyona umfowethu uMabhakabhaka yena bengihamba nayo. Oh, okay, Esihloko sithi Vulani. Bani? Isihloko sithi Vulani. Vulani. Ngibheke. Nisoyizwe impela ukuthi sigijima kanjani kuyoshuni. Nokuthi Vulani, Vulani. So now, beside ubhodi la, uyena ubaba mhlawumbe ama-artist othe wathi yazi la othi ngafitharishe ngisebenze kanye nabo. Ngisebenze nomfowethu uNduwo waBakhoza. Ngabuye ngasebenza noKhulekani Sithole oshaya oyimbongi. Okay. Ngabuye ngasebenza naye kuMabhakabhaka. Ibona kuphela abantu engithi ngasebenzisana nabo. Okay. So your time is exactly 24 minutes past 8 on the SFM as we are going to wrap up this interview. And then I Scout.